Hamakuku aleli zwe ayo salema tune amakuku. Lona umngcwabo kaNoziyalo intombi ebiziphethe kodwa ebingaziphethe kahle. Ihlongandlebe elahlula induku neziyalo qede laphila ngemgomo yalo. uNoziyalo bekuyintombi ezilawulayo. Intombi ebiziphethe zonke izindlela zokuyenga abantu besilisa. Ubengasebenzi, ubesebenzisa umzimba wakhe njengento yokukhangeza imali kubantu besilisa. Masingathi amadoda ubewashintshanisa ngabe siyahloniphisa. Ngoba ukushintshanisa ukhipha omunye mawufaka omunye kanti bekuwomunye phezulu komunye enhlizweni kaNoziyalo ubebhanqa abantu besilisa. Ungaze ufunge kungcwatshwa usaziwayo uma ukubuningi bezimoto ezikulomngcwabo. Kanti iningi lazo abanikazi bazo abantu uNoziyalo abelala nabo. Kahle kahle uNoziyalo ubengadumile kahle kodwa isimanga amanga emngcwabeni abantu sebemkhuluma kahle ungaze ufunge bekuwumuntu oziphethe kahle. Kanti lona umngcwabo kaNoziyalo intombi ebiziphethe kodwa ebingaziphethe kahle. Ihlongandlebe elahlula induku neziyalo qede laphila ngemgomo yalo. Izihlobo nabangani bebezomuphelezela bekusha amagugu ikhwaya ihlabelela. Umfundisi esezovuliswa bese yashumayela endlini bekusha isililo bemkhalela. Abantu bekhala ngokufa bethi kanti kuusize bani ngoba uNoziyalo besemncane ukuthi sengamanela. Kanti abanye basola ukufa ngokulahlekelwa bathi vele ukufa kuyisela kulapho kusukume khona unina kaNoziyalo ngolaka ebabhokela ethi mangadlalwa ngokufa. Yebo siyakwazi kuyisela kodwa kulahlekeni kwalomphefumulo ukufa kakunaqala ngoba umntanami uyena ophisane ngempilo yakhe ekufeni ngokuhamba iphisana ngomzimba wakhe bafaneni manje akasekho emhlabeni. Ethi ngimkhalelelani uma engasekho ngoba sonke simbonile phambi kwabehlethu ephela eqedwa abafana. Okumangazayo ukuthi unina fuze ngabe uyena okhalayo kodwa uyena omile uthulisa abakhalayo ekhuza nabo bonke abathi uNoziyalo useshile. Ethi thanini usefile engathi useshile sengathi ushiya manje ngoba lo mntwana esaphila ubephila impilo engaphambi kwethu kwathina singebona ontanga yakhe. Sonke lendlini siyayazi imisebenzi yakhe. Ethi fundani umlando kamufi uma ningamazi umufi nifunde la kubhalwe khona izinto ashiye emhlabeni. Kubhalwe izingane ezintathu unina nabafowabo. Asibhalwanga isimilo ngoba uNoziyalo ubengenaso. Ethi manifuna ukwazi ngesimilo sikaNoziyalo buzani bonke ogogo abahlolayo bazonitshela ukuthi ena 15 years wayengesenaso. Nami ngemisebenzi yakhe bese nginokuqala isuku lokuzalwa kwakhe ngoba lolo suku lomkhumbuza ilanga engabola ngalamathumbu mhla ngithi ngizala uthumbu ekhuluma unina ekhomba isidumbu qede wakhihla isililo basondela baseduze bamduduze bathi musukhala ngoba izinyembezi umntwana zimvimbela indlela. Wathi angikhaleli lofile mina ngikhalela abasaphila ngoba namhlanje singqoba uNoziyalo kodwa kusho ukuthi uyena yedwa ufile ngoba uNoziyalo ufe neningi elisaphila ngoba lokufa benako iningi seliphila nakho ngoba uNoziyalo ubephisana ngakho. Wathi umntana ubezithanda izinto ezisheshayo sengathi nalomngcwabo singasheshisa siugoqe uma ingasekho ozofakaza. Umfundisi akavuliswe bese yathandaza amcelela indlela ngoba sekumlandile lokufa kade kuhlangabeza ngoba namhlanje umngcwabo kaNoziyalo intombi ebiziphethe kodwa ebingaziphethe kahle. Emgodini emathuneni izinsizwa bezingena ziphuma shintshana ngokumbela umgodi wethu unalakhe vele saphila bezenze njalo nasemzimbeni wakhe. Namhlanje ke sehlisa ibhokisi ngenxa yokwehlisa iphedi. Inhlabathi enhlabathini abasondela abafana nempedi obezela umhlaba ngobuso namhlanje uthola inhlabathi ngesifuba kodwa ke vele inhlabathi yethuna ayilutho esifubeni sikaNoziyalo uma iqhathaniswa nesibalo sezinsizwa ezake zacamela kusona. Namhlanje ke ngempilo kaNoziyalo seqgqitsiwe nesidumbu sakhe esiphansi enhlabathini sesigqitshiwe ngoba namhlanje bekumngcwabo kaNoziyalo intombi ebiziphethe kodwa ebingaziphethe kahle. Kanti kusasa ngabe kuwo wakho uma uziphethe njengayo. Ngosicela Nkosi.